Ngikubingelela mbukelo ubingelela intokazi yakwaNdlovu uStetelego phansi eMelmoti endaba zensango indaba zegudu phela. Ngikubingelela bukhoma ohlelweni lwakho ingonyuluka phansi kweStetelego Media. La wona mbukelo sukusibhalela khona uthi cha Stetelego ngicela uTetelege nami selihambe lolu hambo ngiyobhekana nomuntu engifisa ukuthola ingonyuluka kuye noma ngiyogonyuluka ngokuthile komunye wabantu engimenza okuthile. Ila sikuhluka sihlala khona phansi sithola amaqiniso siza ukuthi kwenzakaleni kusuka eqaleni kwasukaphi kwayapi yini edale leso senzo esasekuqaleni. Namhlanje ke njengoba ngangithembisile kwi-first episode ukuthi siyasuka sihamba noSamkelo siyobhekana nomamncane wakhe uMesisicele okuwuye udaba lungayi namhlanje. Sifuna ukuyoza ukuthi kwenzakaleni kwenziwa yini ingane izigcina isithola insongo eyitholayo ekuthiwa iyenza okuthile noma ibaleka nokuthile from abanye babantu ephila nabo. Namhlanje ke sifuna ukuthola iqiniso ukuthi yini ledala ukuthi uMesisicele avukwe ubulwane uma indoda yakhe ingasekho, avukelwe amandla noma avukelwe inzondo yokuthi ingane isithatha lokho kungafanele ngabe ihamba nakho bese eyayilwisa. Okwakho ukuthi uhambe nami silahambe lolu hambo siyolithola iqiniso ukuthi kahle kahle kwenzakaleni, ithini ingonyuluka, ithina amaqiniso asambe mbukeli. Koko knock like khaya, knock like khaya. Hayibo koko yini sawubona mama. Igama lami nguStetelego. Abantu bama-camera bafuna emzini wami. Oh cha mama, abantu abahamba nami la. Bahamba nawe uzonzani la? Sisuka kwa ngaphansi kweStetelego Media. Media yini yonke nalokho? Uhleli ingonyuluka. Hey. Bengaze ngisho, mangabona ama-camera ilokho. Cha mama, ngicela wehlisa umoya nje kunodaba esize ngalo esifisa ukulikhuluma nawe. Ungabathuki futhi abafowethu lapha. Ningangividorize. Asikwazi ukungawasebenzisa. Ningangishuthi. Asikwazi ukungawasebenzisa ama-camera. Akuyona i-consent yami leyo. Ho ngisami. Ukhona ngizanisa khona ngisayinisa ukuthi la uzongena amakhana kwami. Umuzi wendoda lo. Angikusayinisanga ngiyavuma. Umuzi wendoda lo. Uzongena kwa namadoda amangaka emzini wami. Ngiyakuzwa futhi mawami lokho. Siyaxolisa futhi kodwa isimo singaphansi kwaso esidinga ukuthi sikwazi ukwenza lo msebenzi asikwazi ukwenza ngaphandle kwawo ama-camera. Yini igama lomsebenzi ozowenza emzini wami? Olunye nje uhlelo la esilungisa khona inkinga noma la esinihlalisa khona phansi njengomndeni ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi nibe nezinkinga. Angibonje inkinga lapha emzini wami mina. Angeke uzuwazi mama ukuthi ngena ngaphakathi kwami wabona inkinga wena. Awukwazi phela kunganginiki ithuba ukuze uwazi ukuthi ngize ngayiphi inkinga. Hey ngizoke ngisho. Angithi njengamanje usuyazivikela noma uyangilahla ukuthi ungasavuma ukuzwa iside lami njengomuntu okuyo ofikela ekhaya. Osazi futhi ukuthi kunenkinga ekhona. Ngoba ngizangaze ngixhumane nami. Bese wena uvele wathekela nje. Ukhona umfazi okwavuma nje kutheka umfazi emzini wakho ngamathi. Athenge namadoda. Kukhumbula phela ukuthi ngeke ngakufonela. Ngakucela ukuthi sicela uze wanqaba. Iyiphi indlela besizokwenza ngayo ngaphandle kokuthi sizele ekhaya. Namanje ngiyanqaba, namanje ngiyanqaba nginifuni. Okusho ukuthi lokho esikwaziyo noma esikutholile ngawo kuyiqiniso. Onithole ngami? Yebo. Kuyiqiniso? Yebo. Izodlala ingalo yomthetho. Izodlala ingalo yomthetho ungaba uyazi. Ingalo yomthetho ngithi yini izodlala. That my concern ngisayinephi ukuthi ngize emzini wami. Ngangasayina mina. Sizofuna ukuthola iqiniso, sizofuna ukuthola iqiniso angithi. Angithi umuntu ohamba neqiniso nguwe. Umuntu ongasiniki ithuba lokuthi sikhulume ngiwena. Yini mengazi ngikhonte ngihamba nawe nini? Uzowabona kanjani amaphutho wenzile uma omunye umuntu engakawavezi kuwena? Oh, okay, wena umsolve amaphutha wena. Ngumsolve weinkinga zabantu. Yebo, mina angizile ukuzolwa. Ngizokuhlalisa phansi nomuntu okumele udingide naye udaba oluthile. Wena ngathi nginenkinga. Cha, ukhona kodwa ozwile wathi unenkinga nawe. Unenkinga nami? Yebo. Oh, wenza umlungisela lonkinga. Mina ngizonihlalisa phansi nobabili ukuze nikhiphelane ingonyuluka. Yebo. Sengiyakubona wena. Ngicela nje wena mama. Ngiyakubona. Ngosami ngicela wehlisa umoya. Ngiyacela. Asithembe ukuthi uma uzongena la emzini wami la awuziyo uzobheda. Angeke
kodwa sengavele ngisuka umhlaba wonke Kuza ungibuka. wena wedwa niyaphambana, niyangena, niyaphambana. Mangakhona laba abanye ezinye izinto. Makuyilaba, ilaba sekuwena. Kodwa hayi awungena ngaphakathi. awukwazi ngaphathi indaba. awukwazi ukungiqhathanisa nabanye abantu ngingakalibeki isayidi lami. Iqedile indaba yakho nami. Uze kuphela. Okay, ngicela ungcono unginikeze izitulo sihlale phansi ngoba akusekuzukuba kuhle ngoba ngiyabona ukuthi unolaka masingase singene ngaphakathi. Ngcono uvela ungikhiphele. Ungavuma ukungena amadoda lawa agade ngeibhama azongena emzini wami. Ngale we consent. Akekho noyedwa umuntu ophethe isikhali phakathi kwethu. Kodwa basuke ngiyazi baphethe nabantu. Ukube bengithemba nami ngikwethemba ngoba bengikufonelile wangeza. Bengizoza ngingedwa bengekho. Ake sibambe la engine sihlala. Kodwa uma ngabe uze la uzogqamukela indaba zakacela uzophuma uhlehla. Yo, ayikaliwa kanti. Mayi. Uma mzongilimaza lezi zinto. Kodwa lwani ulaka ungaka? Sekulwani ulaka olungaka? Saba ngisho ukuhlala eduze kwakho angikwazi noma uzongishaya ngoba awungamukelanga neze kahle. Ngashayeka futhi nje. Mina ngizile kodwa ngempi futhi angizile ngolaka. Okwami ukuletha ukuthula kuleli ekhaya. Nokuletha ukuthula enhlizweni yakho, ukuletha ukuthula futhi kumuntu osibhalele. Uba nonibhalelile indaba zami. Angikwazi ukumusho manje ngoba uzogcina efikile naye umbone ukuthi ubani lo nenkinga nawe noma ubani lo ofisa nilungiselwe okuthile. Angikwazi ukuthi ngamusho manje ngoba uzovela unqabe ukukhuluma nathi uvela uyivale ngaphansi endlini noma usixoshe. Wo wena usebenza ngandaba zabantu. Angisebenzi ngeindaba zabantu. Usebenza ngani? Kodwa ngisebenza ukulungisa noma ukusiza abantu bexazulula inkinga ababhekana nazo njengomndeni. Onakelephi? Okay mawami. Angithi ugane kwacela. Yebo, ngumese isicela. Yebo. Kodwa manje. Okay, so ubaba kasekho. Yebo. Unabantwana abangaki? Nabantwana abawu2. Okay. Phela. Obazala kuyo ucela. Bazala kucela yebo. Okay. Futhi ngishade nawe ucela. Okay, ngiyakwazi futhi lokho uphi umntwana kacela omunye ngaphandle kwalabo ababili abazalwa wuwe. Uyabona indaba yalongane oyibuzayo nami ngabe ngibuza omakhelwana ngazi. Ingane le kumane kwashona ucele. Kanti ucele was a snake. Ucele wayitshela ingane angizali. Okay. Lesikhathi ucele eshonile lengane yahamba zazi ngitshele. Okay. Ngayifonela kokuqala ngayithola. Ngayifona kwesibili ngayithola ngithi ayibuyize ekhaya. Okwesithathu yathina ingane angibuyi ngoba uyena uma wami. Bengilazi iqiniso baba wangitshathi wena ungizali. Yebo. Kanti wena kuyikhuliseni kwakho noma ekukhuleni kwayo njengoba engatshelwanga ukuthi awuyizali bewuyiphathe njengayizo zonke izingane zakho. Bengiphethe kahle ingane noma ngabe kuyingane phela yangena ngewindi. Eyaqhamuka isizothathwa isizobekwa kumamezala wami. Yebo. Kwafanele ingane ngiyikhulise ingane. Ibekwa nje kumamezala wakhe isencane. Ibekwa incane angazi lutho ngaye ucela kangitshene lutho mina ucela. Mina ngazi ucethi nje mina nengane zami eziwu2 kuphela. Ngazi ucethi evela phoma ngaphandle womethi intombazana wamethi singane. Okay. Ngabona lengane ifika incane iwusana yabona usana. Usana oluncane olasadinga ibhodlela. Umamezala wami ke wahlala phansi nami wangitshela wathi akusekho sizokwenza. Okusho ukuthi lengane idinga ukwemukela ngayimukela ingane ngayikhulisa ingane. Okay. Usho ukuthi sonke lesi sikhathi mina nje usho ukuthi ucele beyinyoka kimi. Ngoba akazi lo ntombazane ezala lengane ucele. Yebo. Aza ngangitshela ngami ngabona ngengane. Yebo. Uthe esuka sethi intombazane sebehlukene naso kufanele ngikhulise mina ingane kade bethandana bazimamithisana ingane. Wena ke ngicela ukubuza ukuthi ungayithini into enjalo. Yebo ngiya-understand mama ukuthi kwakunzima ngaleso sikhathi futhi kwakuyisimo uphoqelekile ukuthi usamukele ngesimo sokuthi ingane wawungeke usayilahla ndawo. Kodwa esikuthola sithola ukuthi awubanga nesandla esihle noma ekuyiphatheni kwakho ingane yayihlukumezeka. Kwakufanele iyona lo ngane ukuthi imintshele kanjalo yayifuna ngithini ifuna ngihlale ngitete emhlanje ngayiteta lengane mina incane yazazi yakhula yafunda amaklasi aphansi yakhula ingane yayi high school yaphuma ingane ngene ecollege ikuphi wafuna ngikwenze ithi bihlukumezeka noma ingasachazike kahle ukuthi bihlukumezeka ngelanga ithi yini ukuhlukumezeka mina ngichazele ayisho phela ukuthi yini eyenzekile phakathi kwenu kodwa nje ibingaqoki bingaqoki ngicabanga ukuthi ibigqoka ngoba ukuba ibingaqoki ngabe umphakathi wonke ubuyibona. Oh hayi ke sengangithola nkosazana kusho ukuthi le ngane njengoba ngilokho ngiyifonela nje ilokho ithi yeza ibihamba kunini cha ifikile nje kunini indaba zami ifikile kithi yathi icela siyifunisa uma wayo
samfuna futhi usilingene samthola sabahlalisa phansi baba nalo ukukhuluma bezama ukuthelelana amanzi njengomuntu okuye eyekhule ingamazi angithi babonana bakhuluma yasisithi inhloso enkulu ngoba isesiyitholela uma wayo ifisa ukuthi size kuwe sizoyihlalisa phansi nawe ngoba kunezinto ubabwayo noma kunezimali ubabwayo wayishiyela zona mayishiyela lezi imali lezi wena uphathekanga kahle ngazo hawu uma ungaphathekanga kahle kancane manje ngasoqeda uzama ukungitshela ukuthi lengane yangaphandle ishiyele imali ezami ingane ayishiyelanga imali ezami ingane ayinalutho ucele kayibhalanga ingane zami mina aw washiyela lengane yangaphandle imali ayi ufuna lokho wena ukuthi lengane ishiyele izimali ngoku ezami ingane ayishiyelanga lutho angazi ke mina ukuthi kwezakhe izingane ayibangisathola lutho engikuzwile mina ukuthi kukhona eyashiyelwa khona and wena njengomama walabo abantwana abanye ubungeneme ngakho ugcina inesethola izinsongo kwindodana yakho engubani indodana yami ushilo igama uthi manje cha akashonga igama uyabona la kwami kunomthetho obekiwe shothi ngamanye amazwi ingane engasabisa enye ingane isabise ngami ukuthi khona into esengiyifuna okusho ukuthi ngamanye amazwi na mama uyayiphikela indodana yakho ngiyayiphikela ungakayibuzi nokuyibuza ungayiphikela ngeke uyabona njena nje uphila sandi angeke asakwenze lokho angeke asakwenza sho ukuthi uqamba manga usamukelo methi uphila sandi bevele saphila uyise wakhe khanda amatulu ubaba kangishaye ngibe mathube lebusweni akhande itulu athi abafa bamhlukumeza mangabe ena ubaba wakhe ngekho mase kufika uyise ubehefuza ahefuza izinto ezingekho namanje sahefuza sakamile kodwa kusithusi ke thina ukuthi ubaba wakhe ube umuntu oshaya nayo ngoba noma wakho ushilo wathi esinye sesizathu esenza ukuthi ingane azayibuyisa ayoyishiya la ekhaya noma ayishiye kugogo isimo sokuthi ubaba behlukumeza so akusithusi ngaleso sikhathi kusamukela ubengekho angithi mina bengishawa ngoba phela ucele shuje bahleli mengiphihla ngesipho ucele wayifuna ithuba lokuphuma ekimawele lengane njengoba nayo isakha yayikhanda amatulu ngangishawa ngalengane ngenxa yalengane kodwa khona kunjalo ngiqhubekile ngamthanda usamukele oba ingane yami ngemphatha kahle ngamfundisa umbandi uphuma ema-college ufundile kulungile mawami kodwa noma wakhe wayeshawe engakazali usamukele angikwazi ke mina angikwazi ukumphikela mina ucele ngithi wayehlohlwa usamukele ukuthi azashaye wena ngoba sengisizwile isitori sakhe ukuthi vele kahle kahle uyeshayana ngoba na usamukele engakazalwa wayemshaya uma wakhe waze wathatha isinqumo sokuthi ingane ayilethe kugogo okusho ukuthi nawe kukushayeni kwakho wayesahamba phezulu kwalezi azinyathelo owasifunda kusuka ekuqaleni ukuthi umuntu wesifazana uyashaya ukunqamula ulimi sakhuluma uyabona mina into ebhlungu la engicela ukuthi uyi-understand mina ingane le engiyikhulisile sisi ibengishayisa nobaba wayo ibikhanda izitori ezinkulu akholwe ucele angishaye mina ucele athi angibophe imithwalo yami mina ngihambe yona ingane kacela mangaze ngishaya ngelungu ngisayibeka la angaze ngishaya ingane ukuyitreata njengane intombazane bengiyitreata njengane zonke kodwa uthi bengiyiphethe kabi angikwazi uyaqala namhlanje angaze nje ngiphathi kabi lengane mina uma kuukuthi usho ukuthi bengenzi kahle uthi mina bengisipose kamama kodwa lo muntu ngamreceive emncane esafaka kwi-save ngamkhulisa wafunda isikole waqeda waphuma ngene ekhwethu wafunda ufundile umbona nje okay ufundile according to ukuthi mina ngabhekisa phansi mina iyinkophe yebo ngangavusa umhlengo ukuthi awuzalwa imina ngabhekisa phansi inkophe wafunda njengabantwana waqeda kanti kuphi wafana mina ngikwenze mina ikuphi engibonga ngakho kodwa kuningi akubalulayo nokuthi wazi wacishe wadlwengulwa ngelinye lamalanga animlekelelanga kodwa umuntu owagcina emlekelele ugogo kodwa ke angicala lami ukuthi wacishe wadlwengulwa angizi ukukhuluma kakhulu lokho mama ngoba ngihamba naye ukhona okungcono ukuthi ayifikele yena azikhulumele wangitshela yini usamukele uyabona lokho lezo impendulo singayithola kuyena okuhle nje noma okumnandi ukuthi sihamba naye kungcono aze yena azohlala lapha phansi ayibikele udaba lwakhe kabanzi ngiluzwe nami ngoba ngike ngaluza uhlangothi lwakhe isizathu esenza ukuthi ngize la ekhaya ngoba bengifuna ukuzwa nohlangothi lwakho angikwazi ukuya kugogo ugogo akaphilile usemdala akaphilile uma ngase ngithi ngiyamthatha ngizomhlalisa phansi ngithi sidinga udaba olufana nalolu ongabe sengidlala ngomuntu omdala hayi ake nibize ingane ize la eduzane kwami izotshela mina emadlebeni nami izongitshena la echinsini ukuthi ngangihlukumeza uyabona nje ngiyakubona konke okwenzakele kodwa kokuthi ingane kacele mina ngayiphatha kabi akukho ingane kacele iqale ukuvusa amehlo ngesikhathi ucele segula wayibiza wayitshela ukuthi lo mama akakuzali okay kulungile sizokuzwa kuye angicele nje
mfethu ungilandele yena esiza ukuthi uzothini yena namhlanje. Okwami kusuke kuwukuzwa udaba nhlangothi zonke. Ukuze sikwazi kuba safe ngoba unolaka. Ngcono ubuye ngapha. Uhlale ngapha yebo. Hlala ngapha. Kwazi ukuba phakathi nendawo kwenu. Tusondela kancane. Nasoke. Ngenzela ukuthi ungakwazi ukuthi uvimbe ingane ukuthi ikhulume iqiniso mawukuthi ineqiniso efuna ukulikhuluma. Samukela. Usicelile ukuthi siyistetele kumida size sizokuhlanganisa nomama. Nangokuma mncane wakho sengikhulumile naye uyabeka ngesayidi lakhe uthi uthe wena mawuthola noma ubaba wakho mekutshela ngo2021 ukuthi awuzalwa uyena. Wabe usudecide ukuthatha impahla zakho uhambe ekhaya. Uthi yena kukho wake wakwenza phambilini ukukhombisa ukuthi akakuzali ubekufukamele njengazo zonke izingane. Kodwa into ayiqaphela ukuthi ubunolimi uthi ubuye umkhathe nobaba ucele nilubelwe emshayo ubaba ucele ngeinkulumo ezayisuka kuwena. Inkulumo kade isho umama manje ngoba ngifikile nje. Okunye futhi uyamphikela umntana wakhe ukuthi angeke yena aze akwazi ukukhipha noma ukukusongela abe nezinkulumo akusongela kuzo ngoba nakho kuthiwa wena khona wakuthola. Yena uthi izingane zakhe akazayishiyele lutho baba ucele. Washiyela wena. Uthi washiyela wena. So ulwa nalokho ukuthi akusilo neze iqiniso lokuthi nositshele khona. Uma vela yekho into akayivumi. Uma wayengihlukumeza kusakhona ubaba. Ngisime ngizama ukutshela ubaba ukuthi uma wenza ukuthi nokuthi mongekho bengathi mina ngivusa indaba enkulu. Okay. Kwamosheka ukuthi ubaba ashone. Ngangivusa ekseni ngo4 kuthiwa ngipheke iparish. Ngiphekela ba ingane zakhe ezindala kunami. Engishaya ekseni. Iphalisho olangileka ngithi lipheke ekseni lazodloba. Mina lalozodloba wena lofunda kusona ngithi bugibela wena. Wena bufuna ukuvaka kathini esikoleni mina. Wavele emuva wena ngo4 upheke lalela samukelo ngivukela ingane ezindala mina. Zenzani zona? Mina omncane ekhaya. Zenzani ngaleso sikhathi ukupheka? Mina ngiyavuka ngiphekela zona iparish ukuthi badle ngenkani. Iparish ngilithanda ukuthanda nje ukuqala. Akusona ukuthi iqiniso lelo. Oh, Uyasikhuluma into engekho. Ayikho into usaqhubeka nezitori zakho lezo ekhanda ngisona baba kuyaqhubeka ngithi. Uyangibona ngabanjani la? Uyangibona la? Wawungangishaya. Uyangibona baba khulu wangishala kanjani ngihlapha umlomo la? Usaqhubeka namanje biza imeda uzokhuluma into engekho. Ayisheme wena ungambulala umuntu wena ngane. Hayi wena uyisele killer. Wena ngane uyisele killer wena. Ingane asisazi sadla sakhe. Mina ngede ngangishaya. Ushawa ngoba uwenza iphutha noma ushawa ungenzanga lutho. Ngoba phela ngenzanga lutho manje. Ngoba phela ngicabanga ukuthi ingane vele kuumthetho ekhaya ukuthi kumele ishawe uma iyonile. Wena kushawa ngaliphi? Ushawa ngoba uwenzile iphutha noma uvele usuke kushayisha. Ngangize ngibizwa ngevezandlebe mina. Kuthiwa ngiwasha izitsha. Kufika kuphekwe kuthunywa mina. Izingane zakhe zenza lutho siphizi namafoni. Kuthunywa mina ngibuya esikoleni. Uyintombazane ufukwenzani? Ubuhlala phambili ezingqondo phansi. Ubu-2 endlini. Ubuzofunda kanjani samukela imisebenzi yasekhaya uyintombazane? Ngifundiswa kanjani ngedwa mina ma? Siba u2 ufunda nobani ngoba uzala nabafana. Uzala nabafana abawu2 wena. Bufuna nabafana baphithize kitchen. Shothi mina ngivukele bona mina ngiwunkosikazi wabo mina endlini mina. Sonke lesikhathi mina ngihleli nawe ngihleli nenyoka endlela uyinyoka wena. Wena uyinyoka wena. Ngikhulisile wafika lapha umncane usupporta ngereceive umncane ngakukhuliswa Sanga wena ngikhutho ubaba. nino babakho meniza inyoka uthe mase egula babakho la babakho akutshela ukuthi mina ngikuzali. Vele neza. Angithi konakele lapho ke nokushawa kwakho mawonile mawushawa ubungakwazi uzokwazi namhlanje ngoba sengasekho ucela uyinyoka ninobakho inyoka uyinyoka baba kuyinyoka ngoba la ngokuthi akhaya noma wakho ngale ngingazi kuze kuqhamuke wena bese uzocingwa kumina wena ngifela ukuthi mina ngazalwa omunye umuntu mina le ngaphandle awufeli lokho akekho umuntu wayizama ukubulalela lokho ngangisuke ngikuswa njengengane bengaziki ngisola ingane esindala ngangithi khambisa ngendlela ukuthi intombazana vele iyavuka esekusebeza Ukuphi ke ugogo ngaleso sikhathi kwenzeka yonke lento ukubona laphana ugogo endleka luka amacansi ugogo lengane luka amacansi ukuba bengimhlukumeza ngabe ugogo wakho wakutshela nogogo uyakwazi lokho gogo wakho akayazi lonto yazi ungazofaka lento engasili lapho gogo ungafaki umoya ongasili yazi umamethe lami nakayona lonto leyo wangithola mina ngane ngicele ngimncane mina ngaze ngakhula wangincenga futhi angikhulise nawe ngoba engazi nenhliziyo enhle ukuthi vele wena ungrateful vele ke fana
bengibizwa njalo esikoleni uzokhulukha ifuza amanga lapana uthi uphatha amasendisha abolile bewuvele nje umqamba amanga esikoleni hlele ngibizwa njalo wena uthi ngiphatha ikhasi lesibolileko ungakheli izitori unezitori ngeke uziyeke izitori zakho ngiyabazwa nasemzini uzozikhanda izitori and uyakwazi ishem mhlanje isitolo esingekho buka nje uzongibiza amamida emzini wami ma wayengeke ngabizwa esikoleni ngangihlezi ngiphatha into eyodwa mina ingane lezi ezinye ziyashintsha mina ngiphatha into eyodwa obvious esikoleni vele baba sibheka nje isikhathi nothi Monday uphathani Tuesday uphathani mina hlezi ngiphatha into eyodwa esikoleni bani hayibe ngifuna uphatha njengezinye izingane usikwa nopholoni ukudla kwengane wawufuna uphatha every day isikwa nje nopholoni ngani ngaloso sikhathi wayi mina kuhluka mina ngedwa uvumbula izitori wena mama awukazi nje vele wangithanda asibuyele kulena ke yakho sisi yokuthi ucishe wadlwengulwa wena wangakulekelela umama noma wangakhulumela umuntu okuwuye waze wazama ukukulekelela ugogo asingeneni kuyo ke leyo iyenzeka nini kanjani futhi Okay, there's this day kwakuyintambama yezo. Uma ngazi ukuthi wayeyapi because angimbuza ngihlangene futhi. Yes. Shothi kwangena omnye ubhuti uzwana naye. Yeah. Wangena ekhaya ubaba yasekho lapho. Okay. Wangena endlini wangishiya nomuntu wesilisa angimazi. Uyahamba yena ushiye nje nomuntu wesilisa. Umuntu uze kuyena, jikijiki yena uyahamba. Ugayi wazama ukungidlengula mina. Yes. And kongalula ukuthi ngimtshele ukuthi na ma umngane wakho uzama ukwenza ukuthi kumina. Wayingaza ngikhole vela akangifuni. Ngahamba ngawutshela ugogo. Yeah. Wangatshela uyishiya kanjani ingane nomuntu wesilisa ubani lo muntu wesilisa uyini kwe ngoba kusho ukuthi la umuntu ongenammeli ongena advocate uthi mina la sisi umuntu lo owayefikile eze kumina wafika ngasho ngathi yazi thinde ufike wrong time ngiyahamba manje nginendlela ebalekile engifuna manje siyahamba wasala lo muntu wahlala wangangitshela ukuthi ubefuna ukudlengula wena awushonga awutshelanga uma umshiya wena ungamtshela ukuthi akahambe shiyanga ukuthi akahambe ngathi ngiyahamba ufike kabi ngesikhathi esirong uyini lo muntu kuwe uyini kwaye ungane kamkhonyana kwami futhi kwafanele ngilo muntu mina ngimbethe emhlanje uzama lakho ukuthi ubone ngani samukela wafuna ngimukele ngimmelise emhlanje lo muntu mina lo ndoda ngiyibelethe kodwa asikwazi manje ukuza ukuthi wayihlalela yena information ubethe efika lo muntu afika ahlale ekhaya lo muntu wayifika ahlale nje sekho umcela afika ahlale lo muntu ekhaya umuntu vele osehlale nobaba wakho owayijwayela ubaba wakho waqhubeka lo muntu lokho efika ekhaya uyamazi nje wawushonga ngani umuntu ufuna ukudlengula wayuhamba utshela igogo wakho inyoka nje wena kade ngakubona wena yini awuzoyenza ngalokho ngoba vela ungifuni ngizokusiza phela wawuzongisiza kanjani ma ngoba vela lo muntu awuthunyelwa uwena uyazi ukuthini nenyoka ndini wakumele ngibizwa ngenyoka ekhaya akaqali into hleze yisho le ngibiza ngenyoka ngesisu le kodwa asikwazi mawami ukuthi singathemba leyo isho ukuthi wamshiya ekhaya endlini wathi wena uyaphuthuma imanje lento iyayibona imanje kubibikho kodwa kokubudedengu njengomuntu wesifazana ukuthi ungashiya umuntu wesilisa imanje bizobuza ukuthi ngathi uma ngabe na ngimshiya ngathi wendoda osalumdlengule yini asikwazi phela lokho ukuthi nanivumelene eceleni angithi indoda ayisithi indoda akudlengulanga what is the issue angithi akudlengulanga umuntu ayimdlengula kodwa yayizama ukumdlengula watshela igogo wakho ngithi ngoba phela ngiyisiza okay kahle wena nje winyoka wena ngani yazi winyoka wena winyoka enkulu wena okay winyoka ubona uletha abantu emzini wami ngangitshelanga winyoka lemkhumbu bongayenza imali sakho babakho uzoyenza ngokukudelela la ekhaya winyoka wena ngani ngiyaka wena winyoka wena yazi winyoka wena ngani yazi winyoka winyoka hamba ngenyawo phansi winyoka wena ngane mani manje ulwelani ngicela ukuthi leni ngihuphuza amanga lengane lengane ihlenze ihuphuza amanga lengane uhuphuza amanga ani uphuza amanga ani uma ubungajwayele ukuyishaya lengane yini namhlanje ufuna ukuyishaya yini ufuna ukuyishaya namhlanje cha ithi ingane zonke lento zomadlongula mina ngizazi izoqhumuzela kunini uthi wena ke ubani umfazi ongavuma ukuthi indaba zakhe ihambe egunyema ziphuma komide ubani okay ke mawami lalela mawami lalela uzokhokha wena ngani yazi uzokhokha linywaza mina uzokhokha okay uzokhokha wena ngani yazi ngithi uzokhokha yazi mamdala ehlisa umoya ehlisa umoya ehlisa umoya engathi kungalokho ngenza khona uyakuthini ungaphindi uze la ekhaya ungaphindi vele ukwazile mani ukuhamba la ekhaya sekuhloni bakho hamba mani ukwazile ukuhamba nje la ekhaya uyixosha kuhamba mani angangifolisa ngifuna ngiphelele ucingweni winyoka wena ngane mani uqana nami winyoka ukubo la ekhaya ngane esihlahla awukwazi ukuxosha abantu
Wengane yesihlahla. Winyoka. Mamcela incane lengane Yangidina lengane incane lengane lamagama oyibiza ngawo abhlungu Inyoka vele. ayisilonda Uhamba phansi kweenyawo. Kodwa- Wayima ngabe ngenza wrong ngoba ungangitshela uye kumasoja lokho futhi Okay, wakhela. Angibize ngikhulume nawe. lalela-ke, Wayima ma. uhamba ubiza Lalela, ama-media. lalela. Ngidina lama media nalama camera ngivideorayizayo. Uzofaka indaba zami ema-phepheni nakwa-media. sizofuna isixazululo Ngeke sibe khona kusakhona isixazululo. musukwehlisa musukuphakamisa umoya ehlisa umoya uthi wena akayidlwengulanga ingane Akayidlwengulanga. yebo Ayingitshelanga. kwakumele mina engiyakulo leli lokuthi Wongana sakothisha bakho batshethe wehlule into nje bangibize bakhulume nami tshela nje ugogo akabhalwanga lo ugogo muntu wazama ufuna ukumdlwengula wayengabhalwanga lo muntu wayesebeze kubaba wakho Lalela. uma ngabe lo muntu azana nami wayethi mehlwe lo muntu ngisithi ibhayibheli lami Okay, ngihambele okay. ngoba lo muntu wafika ngathi ufika Okay. ngathi strong ngiyahamba manje mamcela ngicela ungilalele ngiyacela njengomuntu osifazane ngicela ungilalele hayi yazi thinte ngimenakho angimlandela ucele Cha. angeke ngiphile kusakhona lenyoko ngicela ungilalele ithi ingane yamtshela ugogo wakubiza wakhuluma na wathi wena nakho vele ayidlwengulwanga owangibizayo ugogo azange ugogo wayihlaba inhlahla ugogo akangibizanga ugogo ngoba ugogo wakho uyangaza ngilungile mina wena nje ungijaji uthi angilunganga nakhe ulunge emahle nakhe unanje kama usukheza una diploma ngicela sihlale phansi awufundile una diploma lalela Sihlale wena phansi. mina ngifundile nguthisha Angingizwa yes lokho. imali eningi esebenzile imali yami esebenzela kuwena Okay. imali yami esebenza kuwena benyoka nemntwana Sihlale futhi phansi. ungibuka uyazi uthini kwahamba laba bantu ibone vele ngizoyibona uhamba laba bantu ngithi ibone asizanga thina ukuzonixova mina angizange Ayikho into esovekile ukuzonixova lapho, angizange ukuzonixova mina okwami ukuthi sithole isisombululo ekugcineni igama lilonke lithi ucele lengane wayishiya ezandleni zakho usengaphenduphenduka njengamanje ethuneni ube ngeza ukuthi ingane usuyishaya indlela noma usuyivalile usuyivalile yonke imali wayigidlabeze enganeni yini inkinga inemali la imali anginandaba ngidina ukuthi ucele wathatha imali nikeza ingane zikhona ingane zothu okay zothu ezabafana zothu ingane Yingakho- ayishiyela wathatha yonke imali ucele wayithi fuhle wena ngoba yini ngoba vele futhi wayithanda uma wakhe angithi Yingakho- yibona indlela ngishitha ngayo ukuthi umhlazana washona uzophila lempilo yema kesamukela yingakho ke ingane zakho sezimsongela ngoba nawe kuyakudina lokho ukuthi ucele wathatha imali wayinikeza yena wangayinika zona manje awubizi ingane umndeni ubahlalise phansi ubize ugogo ubize bonke abulunga bomndeni uthi njengoba uthola isambe singaka ngicabanga ukuthi abafuni bayadize ukuthola ukuthi nokuthi le nokuthi mali usone konke abantu base ngibizela ama media la ama mina angizanga ukuzobhidliza umndeni okwami ukuthi ngizonihlanganisa nihlangane nibeni nokuzwana uphinde futhi uhlanganise nezingane zonke zakwacela ngoba egcineni iqiniso lithi bayigazi elilodwa ngelinye lamalanga mhlawumbe na ungaseke emhlabeni bazodingana bebodwa cha mina ngiphikisana nalokho mina samkela into engayithandi ngawe ukuthi bungakwazi ukungitshethi ngikona kuphi kodwa uyakwazi ukuqhama nabantu bemedia okay sengidlule lokho angisekho ke yebo into engifuna ukutshela ukuthi ayi kuwena ngiyaxolisa ke uma bengishayisa ngenza amaphutha ngiyaxolisa kakhulu umntanami ungixolele yebo uyabona nami kuningi obekungesinda la especially lento kaBaba wakho yangesinde ukuthi akulethe kodwa ke ngagcina sengixolile kodwa ke next time uma ngenza iphutha mntanami samukelo ngicela ukuthi ungitshele hlala nami phansi angisona isilwane ngokungakho mawusaba ngangicela nangimama wamakhelwane mama ngicela ungikhulume nomama nangu umama enza ukuthi ngoba egcineni kosuku nje banibathathu babafweni bawuthoni wesathu niyadingana Yebo, sengasekho kunjalo. emhlabeni ngashiya ngixovile Yes. angifuni ukuthi ngixovile emhlabeni yebo kukho konke nje kwenzekile ngithi hayi ngiyacela ukuthi umntana mina ungixolele yeah ngiyakuzwa nami ngizoxolisa kodwa nje mozoshintsha indlela okhuluma ngayo nami ukhulume njengoba ukhuluma nabo phila sandi kuzoba right mezoshintsha nje uma sifana mhlawumbe singaphilisana ngazi yazi nebengazi senginaka ukuthi ngikhuluma kabi namntanami ngizizwa sengiqala manje ukuzwa ubhlungu yeah ngoba ubungakazi ukuthi ma ukhuluma kabi nami kodwa futhi ngoba umntwana omncanisha ngiyakuxolela ngoba noba bakho angithandi ngoba ubaba khola lethuneni elokhu ephenduphenduka ngenxa yami yebo angithandi ngifuna ukuthi ucele alale ngokuthula futhi akunikeze khona mntanami okwakho sekuzoba kwenthe abafoni bathandana ukubapha noma Yeah. uthanda futhi angeke ngize ngikuforce ngalokho ngoba uyiphupho lika baba wakho ukuthi waphupha ukuthi mase sengasekho emhlabeni wena uzokupha izinto yebo so uzobapha ngoba uthanda
awuphoqelekile kodwa ikhaya leli elakini ikhaya noma yinini kukini la ekhaya. Okay. Ngiyajabula kakhulu ukuthi njengamanje senithelelena amanzi ngoba naye ukuza kithi noma ukuza zabhalele kithi uthe ngifisa stetele kungithathe uyongihlalisa phansi noma mncane wami ukuze ngixolise makukhona la engona khona ngoba ngiyayibona impatho ukuthi ayikho yinhle futhi ayifani njengendlela aphatha ngayo abantwana bakhe. Uma kuukuthi khona la engone khona noma engishayise khona ngifisa ukuxolisa kuye ngihlale phansi. Kuyangijabulisa kakhulu ukuthi njengamanje senithelelene amanzi nazwana kungizwisa nje inhliziyo yami iyajabula ngoba kusho ukuthi uhambo lwethu namhlanje alubanga yize kodwa egcineni sikwazi ukufika kwisixazululo. Nami ngiyabonga ukuthi nifike ngoba kukhulu engikufundile. Engicelayo nje mawami kokugcina sengivala ukuthi nanoma semtholile uma wakhe ngicela ungakuthathi lokho kufaka enhlizweni ukuthi ngoba useyamaza uma wakhe usemtholile bese uthi awusenalo ilungelo lokudlala indima kamama ngoba egcineni iqiniso lilonke lithi lo muntu ukhule noma azafike kulesi sigaba bekungenxa yakho okungaba yinkinga noma ungaba isilonda ukuthi usungamlahla manje ngoba uma wakhe simtholile siyavuma kodwa useganele kwenye indawo akasakwazi ukushaya umthetho noma akasakwazi ukuphinda amfukamele futhi ngoba useganele kwenye indawo. Usemdala usekhulile ngiyacela nje uqhubeke ubambisane naye nitotobe niye phambili umhloniphi uma mncane nawe sizonihlelela uhambo la enizolihamba ukuze nipholisana amanxeba ngendlela namukelane ukuze sikwazi ukuya phambili. Hayi ngiyabonga. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Singaqhubeka mntanami nenhlelo zakho obukuzona. Yebo. Ngifisela impumelelo. Silibonile kudaba labo kamanzi namhlanje sithathu samukelo sama naye sithi akayohlangana noma mncane njengoba sesithembisile kwi-first episode ukuthi namhlanje sizobahlangabeza noma sizobahlanganisa. Inkinga enkulu ke noma engiyibonile umama naye uyazivikela ngesayidi lakhe kanti nomntwana naye uyalibekela udaba lwakhe ngesayidi lakhe. Usamukelo uthe kwi-first episode kithi ubengaphathekile kahle noma umncane akazange wamphatha kahle kakhulukazi ubaba engasekho ubekhombisa ukuthi akamzali kanti ikhambeni kwesikhathi ubaba wakho uzomtshela ukuthi akusiyo uma wakho lokukhulisayo uma wakho ukhona futhi uyaphila. Sambile ke sakuma mncane safike sahlala phansi naye sakhuluma naye into yokuqala engiyinotisile kuyena ukuthi unolaka ngalendlela exaka ukwenza yonke into uyithatha ngamawala akakunikeza ithuba lokuzwa ukuthi uze ngani futhi yini le ofuna nizoyidingida nomkhuluma ngayo. Sizamile ukuhlala naye phansi wakhombisa ukuzidefenda nokungaboni iphutha ekuthenini ingane yacishe yadlwengulwa idlengulwa umuntu owayeze kuyena owaqokela yena ukuyishiya noma ukumshiya lo muntu engaphakathi endini esele naye wahamba wamshiya okuyubudedengu bokuqala njengomuntu wesifazane ukuthi ungashiya umuntu wesilisa omdala nengane ongamazi futhi ongikisi isihlobo sengane bese umthemba ukuthi ngeke aze enze lutho. Uthi kusamukelo wabikela ugogo ngalolu daba usethi ke ugogo wazama ukuhlala phansi naye akhulume naye athi nakho sekwenzeke kanjena enganeni kodwa akazange wayithathela inyathelo agaba ngakho kakhulu uthi akaze kuze kwenzeke ukuthi aze agcine emdlengulile okusho ukuthi yena akabanga nandaba nokuthi kwenzakaleni emva kwalokho ngoba nakho wagcina engaphumelelanga ngento wayeyenza okuyisilonde esikhulu ukuthi ingane yathola ukuphuthazwa noma ukuphathaphathwa yilo muntu kodwa yena wangalisukumela udaba ukuthi alikhulume njengomzali okuyena oqaphe ingane ube esephikela abantwana bakhe ke ababili wathi uphila sande ngeke aze akwazi ukusongela usamukelo ekuthenini wathola izinto ubaba wakhe bona angazange wabashiyela zona. Inkinga ke enkulu noma into eyinkinga noma esingena ngaphakathi kuyona sibona umama ezivikela kakhulu izingane zakhe ekholelwa kakhulu futhi ekuthenini ngeke zize zikwazi ukwenza lokho ube sesola usamukelo ngobudedengu noma ngobulwane kubuka baba wakhe ngoba uthi wayemshaya kodwa ayingasho ukuthi lokho kumshaya kwakusuka kuyena enhlizweni ethi ukumshaya kwakudalwa usamukelo. Umbuzo kubuyela ekuqaleni ekuthenini uthi uma wakhe isizathu esenza ukuthi azamthatha amuse kubo yindlela ubaba wakho imhlukumeza ngayo asimphikeli kubucele futhi akusithusa ukuzwa ukuthi nakunkosikazi wakhe owamgana
ubemhlukumeza noma nosilingene wayisitshelile ukuthi vele ube indoda enesandla kakhulu kubantu besifazane okube sekungishaqisa noma sekungithusa ukuzwa ukuthi uthi umama imbangela yalokho bekuwumntwana ngoba ube nezinto azikhuluma nobaba wakhe ezingezinhle mina ke kodwa ngibe sengibona ukuthi naye uzama indlela yokuzivikela noma yokubhexa usamukelo ubende inyama engayidlanga kodwa ke igcineni okuhle kakhulu ukuthi sikwazile ukuhlala phansi saluza udaba labo kabanzi beyivikela noma bekhuluma ngapha nangapha sezogcina siphuma nesisombululo ube esethi ke kuwo wonke amaphutha awenzile njengomzali uyaxolisa ubengazi noma ubengaboni ukuthi uyayilimaza indodakazi yakhe ayikhulisa noma ayamukela isencane kakhulu wabe sethi kukho konke lokhu baba wakhe okwamshiyela khona kaphocelekile neze ukuthi akunika abafowabo noma abaconzulele kodwa ungabaconzulela uma ethanda akekho umuntu omphoqile wabe sevuma nosamukela ukuthi ukubona ku right noma kukulungela ukuthi angakwazi ukushare nabo lokho wakushiye lo baba wabo ngoba igcineni bayigazi elilodwa noma ke sikubona ukuthi kukhona ungaswani phakathi kwaphila Sande naye usamukelo ngezimo noma ngeinkulumo esebeke bajikijelana ngazo siyethemba ukuthi bazokwazi ukuhlala phansi noma umama wabo uzokwazi ukubahlalisa phansi balikhulume lolu daba beze befike esiphethweni bekwazi ukuthelelana amanzi abantwana bekwazi ukudla lokhu baba wabo abashiyela khona ngoba egcineni thina siyistetele kumida siyayipromote lento yepeace lento yokubambisana ni umndeni ukuthi ubuhlungu bomunye abukhalwe womunye inhlungu yomunye ayibanjwe womunye ngakho ke asikugqumezeli ukuthi abantu bekwazi ukuhlukana noma behlukanyiswe izinto noma izimo ebezisengalungiseka kusijabulisile kakhulu ukubona umndeni wakacele uhlala phansi namhlanje uphuma nesisombululo uvumelana ukuthi bazoqala kabusha ukuya phambili bazobambisana mbukani ngapho ngasekhaya siyabonga uthando sinika lona sikuthembisa sisitetele kumida ukuthi noma yinini noma yikuphi sizohamba sifike sikutholela amaqiniso sikuvulela iminyango la ubone ngathi sekuvaleke khona silethe lokhu kuthula enihlezi nikukhulekela okwakho nje ukuhlala nathi ungakhohlwa futhi ukuthi uma ungena nje kwistetele kumida ku YouTube channel yethu uvela uchofoza subscribe ukuze uma ustetele gesephaka bese uyabona ukuthi nansi le ntokazi isiyasiphakela manje bese udla kanye nathi ngibonga uthando lwenu nonke ni South Africa yonke sisho kanye ngazwilinye sithi inhlungu yomunye ninhlungu yethu sonke asikhale sonke sibambisana sithi hlangana Zulu awukomi nawe okwanamhlanje sekuphelile asihlangane futhi ngokuzayo.